Kuyintokozo ukuthi sikhulume nawe kwi-channel igama kuPastoningi. Sicela ukuthi wenze okubalulekile nokufanele ukulike, ukusubscribe nokuba imember ye-channel. Unganikela futhi kwi-channel munawo uthando. Kodwa uma ukuthi umuntu ongayimiseli ukusubscribe, ongayimiseli ukulike, ongayimiseli ukwenza lutho nje kule channel, ungayisebenzisi le number. Le number isenze kuphela uma ukuthi kukhona okukodwa kwalezi zinto. Kakhulu liba imember bese ufonela le number. Kodwa uma uyifonela le number ungasubscribe, ungalike, ungawalandeli i-channel, lokhu kukhomba ukuba selfish. Yabo? Sibheka namhlanje udaba olukaNamso Zonke. Kodwa before singene kuyinamba yami ungayisebenzisi before 9. Cala ngo9 ekseni uya ku5 ntambama. Isenze kuphela ama calls, WhatsApp, SMS. uNamso Zonke uthi molweni pastor, kunjani tata, ngicela ukubuza. Xa uthengisa impahla abanye basenza igama lengubo ngesizwe, kakhulu esizulwini basenza kakhulu igama lithi ingubo yokugqoka, ingubo, yabo? Impahla, ingubo, clothes. Yabo? So number 1, le phupho lokuthengisa ingubo li partly positive, partly negative. Partly negative, partly positive, because number 1 ngenzela lapho uphi ingubo kuba uphawu luhle uma uthengisa ingubo ezindala osuke likhomba imizamo yokuxosha inhlupheko noma yokuxazulula nokuqeda inkinga zakho. So ngesikhathi uyithengisa ingubo ezindala bayithenga abantu, kukhomba lokushabalala kwalezi inkinga, lokuxazululeka kwalezi inkinga, lokuxosheka kwale nhlupheko. 2, ngenzeka futhi uphuphela ingubo kubuye kube uphawu oluhle uma uthengisa ingubo zakho. Lungakhomba lokuzidela, uphinde unikele ngobuwena kwabanye abantu ukuze uzuze noma uthole lokho osuke ukudinga. Usho ukuthi usuke ungenza noma yini ukuze uzuze okunye ongenakho wena. Yabo? I don't want to cite an example akhona alokho. Yabo? But now we can make your own analysis. Number 3, kuyenzeka futhi uma uphuphela ingubo kuba uphawu olubike kwesinye isikhathi uma uthengisa ingubo zakho. Olusho ukuthi ngenzeka kunomuntu omkhonzile ozomkhaphela uphinde umnikele i-10 zakhe lo muntu. Yabo? 4, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphuphela ingubo kuba uphawu esithale njengolubu uma uthengisa ingubo zomunye umuntu. Lokho kusho ukuthi ngenzeka umuntu omubi owonakele ongagcina imfihlo noma ungazivikeli imfihlo zomunye umuntu. Yabona? 5, kungenzeka futhi uphuphela ingubo kuba uphawu uma uthengisa ezomunye umuntu. Lungabuye lusho ukuthi awuligcini udumo noma idumela lomunye umuntu. Yabona? 6, ngenzeka futhi uphuphela uthengisa ingubo zomunye umuntu. Lungabuye likhombe lo muntu mhluko uzomkhaphela uthengise ngaye kwabamfunayo nabamzondayo. Yabona? If you issue out information engase ibeke umuntu engcupheni e10 zakhe, ingavele uthengisa ingubo zalowo muntu. Yabona? Number 7, ngenzeka futhi uphuphela ingubo kuba uphawu oluhle uma uthengisa ingubo ezintsha, isitoko sengubo ezintsha, une stock of new clothes that you are selling. Uphawu oluhle, it's a positive one. Lona lusho ukuthi ungase wenze inzuzo ngokuzikhandla kwakho uma ukuthi ngesikhathi usithengisa kade zithenga ubuthaphu beyithenga, futhi kukhona inzuzo ongahluyenze wena ngenhlakanipho noma ngokuzikhandla kwakho. Yabona? Kungenzeka uthengisa futhi impahla zakho. Sometimes when you're selling your own clothes as well, ukuthi into engabuye ikhombe lokuthi maybe uzoneka inkinga zakho, unikele izwe ngenxa ukuthi ufuna uzwelo, ufuna ukudatshukelwa, ugcina usukhipha imfihlo zakho, unikela izwe imfihlo zakho
iy'nkinga zakho uyinekela izwe, yabona, ngesikhathi uthengisa lezi ngubo zakho, ngoba wena ufuna ukuthi bekuzwele, yabona. You should dish out your own problems, dish out your own secret to people for them to feel pity, bese mhlawumbe be-empathize and sympathize with you, yabona, bekunikeze-ke lolo sizo osukuludinga. Kodwa ngithe uma ngisachaza lento kwase kufika futhi enye into kimi ithi no, uma upuphe ingubo sivala ngako-ke lokho ukuthi kungaba uphawu lobuma omunye umuntu ethenga iy'ngubo zakho ngesikhathi wena uyithengisa, uma kuyingubo zakho, your own clothes, kuba kubi ngesikhathi lo munye umuntu eyithenga lezi ngubo zakho, ngoba lento isisho ukuthi empeleni ngenzeka lowa muntu loya othenga lezi ufuna umqaphele ngoba akalungi, futhi angahla kuphuca umlingani wakho, noma-ke lo muntu loyo uzothebula lesi dalwa sakhe sikwembethe wena ukuze asisebenzise, yayibona. So lokhu ngokuvela nje, uma sengithi ngisekugcineni ngilongihlaziya lapho ngihlaziya ekugcina sekuvela ukuthi no, angikuvezela ukuthi kungenzeka lesikhathi lo muntu eyithenga lezi ngubo zakho. Lo muntu uma kuthi uyamazi kumele umqaphele lo muntu othenga ingubo zakho, ngoba kungenzeka uzokuthathela umlingani noma useyinhlelo zokuthebula lesi sidalo sakho esikwembethe wena ukuze asisebenzise noma sisebenze ngaso, yayibona. So lokho engavalanga kungenza kwethu uma bekhona abanalo ulwazi olungaphekwa lolu cha, bangali-eda nabo betshela abanye abantu, nami ngiphela lapha ngeke ngikwazi konke ngenza kwethu, kodwa nje angibeke lapha nami ngisike nje kwelijikayo. Bless you, sabonga.